Imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 115 inkosi kusekuqhama kwebandla. Ngivukile ngezwi lakho mina ake ngivukile ngivumele singibatshele abafile ngivumele singibatshele abafile basinda nganina abafile ngezilakho basinda nganina ngivumele singibatshele basinde ngezilakho ngivumele singibatshele basinde ngenhlanhla yengiyithile ngalowo musa wakho ngenhlanhla ngivumele singibatshele abavela benabe anginabo abavela abangubo kahlangwa nazenziwa mhlofu
inamelo yabantu awuyabathanda asiyethemba ayakulibona lelo lizwe asiyethemba ayakulibona lelo lizwe Bom. Amém. É? Siyezwakala, ya, iyezwakala. Amen. Isihloko salenkonzo sithi ubani umpristi wophezu konke. Ubani umpristi wophezu konke. Empilweni sengifunde ukuthi kunabantu abashumayela noma abalelela intshumayelo ngemizwa hayi ngengqondo. Ayikho ke into elikhulu njengokuchaza ukukholwa kumuntu onjalo. Yonke inkulumo inezigaba ezimbili. Kukhona inkulumo eqondile ene-literal sense noma literal meaning. Bese kuba khona inkulumo esingathekiso ene-figurative meaning. NeBhayibheli linezinkulumo ezinjalo. Kuba nenkulumo eqondile kanye nenkulumo esingathekiso. Wena kufanele ukwazi wahlukanisa lokhu kukhuluma. Abanye abantu baqale bakhe engqondweni yabo inkolelo ethize bese befuna amavesi eBhayibhelini azuvumelana naleyo nkulumo yabo noma naleyo nkolelo yabo. Ukuthi leli vesi lisingathekiso noma liyinkulumo eqondile kumbe linamqondo muni akusho lutho lokho. Okwabo ukuvele bashutheke nje lokho abakholelwa kukho. Okubalekile kulowo muntu ukuthi leli vesi alenze limelane livumelane nalokho okholelwa kukho. Uma liphikisa inkolelo yakhe
uma engumhumusho weBhayibheli angamane ashintshe isihumusho ukuze singaphambani nalokho okuyinkolelo yakhe. Ngiyafisa ukuba ke sibheke lezi zinkulumo ezihunyushwe ngokuhlanekezelo eBhayibhelini ukuze sivumelane nenkolo yalabo ababhala iBhayibheli. Kwisambulo 22 verse 14 ngesingisi kuthi, "Blessed are those who do his commandments, that they may have the right to the tree of life." Leli verse lihunyushwe ngesizulu kanje: babusisiwe abahlanza izingubo zabo ukube bathole ilungelo labo emthini wokuphila. Ngabe lesi sihumusho sesizulu sisho kusho isingisi? Cha. Uma ubehumusha ngokweqiniso bekufanele ethi babusisiwe abagcina umthetho wakhe uNkulunkulu ukuba babe nelungelo labo emthini wokuphila. Kodwa igama elithi abagcina umthetho lihunyushwe ngokuhlanekezela ngoba abahumushi bengafuni ukuba abantu bazi ukuthi nakwiTestament Elisha ukuthi umuntu obusisiwe nayongena ezulwini ngokugcina umthetho kaNkulunkulu. Kungani kufanele kufihlwe ukuthi babusisiwe abagcina umthetho kaNkulunkulu? Kungenxa yokuthi kusenkolweni kaMose ukuthi singena ezulwini ngokugcina umthetho kaNkulunkulu. Kodwa leyo mfundiso iyaphambana nenkolo yamaRoma okuyibo ababhali beBhayibheli. Akugcini lapho, kunemfundiso enkolweni yobuKristu ethi uJesu akazalwanga ngumfazi nendoda, kodwa wakhuleliswa nguMoya oNgcwele. Le nkulumo itholakala encwadini kaMathewu nasezincwadini ezisuselwa encwadini kaMathewu ezinjengoLuka noMark, kodwa ayitholakali kuJohane. Okuseqinisweni le inkulumo engumkokotelo yafakwa libandla lamaRoma ngoba ayikho incwadi okususelwa kuyo uMathewu eyabhalwa ngabalandeli bakaYeshua ebizwa ngokuthi the Gospel of the Nazarenes. Le mfundiso ukuthi uMaria wakhuleliswa uMoya oNgcwele ukuze azale uYeshua, uPauli uyayiphikisa. Kodwa awusoze wezwa emabandleni kucashunwa lenkulumo kaPauli. Kuyacashunwe kuphela izinkulumo zikaPauli eziphikisa umthetho kaMose ogcwaliswe nguYeshua, ngoba lokho kuvumelana nenkolo yabezizwe echitha inkolo kaJehova. Kwaba seRoma bokuqala isahluko 3 verse 3 to 4, umpostoli Paul uthi mayelana nendodana yakhe evela olibeni likaDavidi ngokwenyama, kodwa ebizwe ngendodana kaNkulunkulu ngamandla oMoya oNgcwele nangokuvuka kwabafileyo, uJesu Kristu Inkosi. Amen. Ukuthi ngokwenyama kusho ukuthi ngokwegazi, biological. Umuntu osolibeni lukaDavidi nguJosefa,
okunguyise kaYeshua. Uthi-ke uPawuli kwathiwa uYeshua uyindodana kaNkulunkulu ngoba wabonakalisa ukuthi unamandla ngokomoya ngokuvuka kwabafileyo. Kafuphi uPawuli uthi ivangeli lithi uYeshua uyindodana kaNkulunkulu lavela esevukile kwabafileyo. Kodwa emabandleni akukhulunywa ngalemfundiso kaPawuli ethi ngokwenyama uJesu uzalwa nguJosefa, ngoba kuphikisa imfundiso nkolo yobuKristu ethi uJesu wakhuleliswa ngomoya ongcwele. Le nkulumo kaPawuli ayikho kwi-figurative meaning, but it has a literal meaning. Le nkulumo kaPawuli iliqiniso, ivumelana nenkolo yeJudaism engicabanga ukuthi ne-Islam iyaphika ukuthi uYeshua wazalwa ngumoya ongcwele. uMaria akahlangananga noJosefa. Njengoba sesichazile, incwadi kaMathewu isihumusho sencwadi yabalandeli bakaYeshua ebizwa ngokuthi the Gospel of the Nazarenes. Kule ncwadi awukho lo mbhalo osutholakala kwiNew Testament okusobala ukuthi uYeshua owayengumHebheru wazalwa ngokwenyama, ngoba le ncwadi yayikhuluma ngoYeshua ongumHebheru. Asazi-ke ukuthi lo Jesu wamaRoma wazalwa kanjani. Zonke izinkolo ezingaphansi kaJehova kuhlanganisa namaNazaretha azivumelani nale mfundiso ethi uJesu wazalwa uMaria engahlangananga noJosefa. Ngo-1931 uShembe wayichaza kanje indaba yokuzalwa komprofeti. Uthi uNkulunkulu ubheka isizwe esonile bese ethumela umprofeti ongumoya ongcwele kuleso sizwe. uJehova ukhetha intombi nensizwa abahlanzekile bese ebahlanganisa ngothando. Kodwa sebeshadile umprofeti ongumoya ehlele kowesifazane, umprofeti ezalwe njengabo bonke abantwana, akhule kuze kufike isikhathi lapho uNkulunkulu efuna ukusebenza khona ngaye. Uthi-ke ubaba mkhulu, ngingilo mprofeti, ngaqala ukwazi lokho mhla uJehova engemukelisa isidlo entabeni yaseNhlangakazi. Kwathi uma isidlo ngisigwinya ngaso leso sikhathi kwanqamuka ukuba ngibe umuntu ozalwe ngumfazi nendoda. Ngaba khona ezulwini, ngaba khona emhlabeni wonke, ngaba khona nangaphansi kwamanzi. Ngaqala ukukhumbula ukuthi ngingumprofeti womkhathi. Sengokwehlanu uJehova engithuma ezizweni ezahlukene. Kuhlabelelo 45 uShembe uthi ngamemeza ubusuku nemini angizwanga ngayo. Ngavinjelwa yizo zonke izizwe eziphansi kwezulu. Kodwa uShembe akaze asho ukuthi uNkulunkulu, noYeshua akaze asho ukuthi uNkulunkulu. KunamaKristu namaNazaretha angamahlubuka aphikisa okushiwo
nguJehova. Isaiah 43 verse 10 to 11 uJehova uthi ningofakazi usho uJehova ukuba nazi ningethembe niqonde ukuthi nginguye ngaphambi kwami akwenziwanga uNkulunkulu nangasemva kwami akayikuba khona mina nginguJehova ngaphandle kwami akakho umsindisi. iBhayibheli lesingisi lihunyushwe lisuselwa eBhayibhelini lesiGriki lona elihunyushwe lisuselwa ezincwadini zamaHebheru. Isaiah 9 verse 6 Benston translation uthi for a child is born to us and a son is given to us whose government is upon his shoulder and his name is called the messenger of great counsel. For I will bring peace upon the princess and health to him. Amen. Kodwa uma selihunyushwa kwisingisi leli verse lithi for unto us a child is born, unto us a son is given, and the government will be upon his shoulders, and his name will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. NgesiZulu esikhuleni sokuba kuthi isithunywa somkhandlu wabeluleki abakhulu ngokuba ngiyoletha ukuthula kubantwana bamakhosi uthi negama lakhe liyathiwa umluleki omangalisayo, uNkulunkulu onamandla, uyise ongunaphakade, inkosi yokuthula. Lamagama ahlambalaza uNkulunkulu angumgogotela kuleli vesi afakwe emlonyeni womprofeti uIsaya kuza kufezeke izinhloso zokuchitha uNkulunkulu onguJehova bese sikhundleni sakhe kuba noNkulunkulu onguJesu. Inhloso ukuphakamisa uJesu wamaRoma, hayi uYeshua wamaJuda. Lo Jesu uphakanyiswa ukuba abe uNkulunkulu esikhundleni sikaJehova. Anganoma nezwe ngoba yena uNkulunkulu everlasting Father. Nguye umprofeti Isaya owathi akakho uNkulunkulu oyovela ngemva kukaJehova. Kodwa kuleli vesi sebemenze uIsaya waziphikisa. uYeshua uvela ezulwini futhi uyawazi wonke umthetho kaNkulunkulu. Ngakho wayengasoze wakuvuma ukuthi uNkulunkulu phezu kayise uJehova ongumdali wezulu nomhlaba. Kanjalo noShembe ubaba mkhulu wayevela ezulwini, ngakho ke wayengasoze akuvuma ukuhlanjalaza kaNkulunkulu egameni lakhe bese ethi yena uNkulunkulu. uShembe wayezibiza ngokuthi uyinceku kaNkulunkulu.
bheka iHubo 134. Kodwa lamahlubuko angamaKristu nangamaNazaretha ahlubuka uNkulunkulu ngegama likaYeshua nelikaShembe. Bona baphikisa uJehova. AmaKristu athi uJesu nguNkulunkulu. AmaNazaretha kwaShembe athi uShembe nguNkulunkulu. uJesu washo ukuthi uyindodana kaNkulunkulu, okuchaza ukuthi uyisithunywa sikaNkulunkulu. Leli gama lalingaqali ukusetshenziswa ngoYeshua kwiTestamente elidala. Lalisetshenziswa kakhulu nangaleso sikhathi. Kodwa enkolweni yobuKristu selashintshwa, selisho enye into. Sekwajotshelelwa igama elithi indodana ezelwe iyodwa, ukuze liqhube inkolo yaseBhabhiloni. Yonke lemfundiso sonkolo yakhiwe ngamaRoma ngoba bebulala uJehova, bevusa uNkulunkulu omthathu emunye. Uma uwazi umlando wenkolo kaNkulunkulu omthathu emunye, uzoqonda ukuthi yonke lemvunulo okwavunuliswa ngayo uJesu wamaRoma ingumgogotelo. Enkolweni yaseBhabhiloni uSeramis wagana indodana yakhe uNimrodi. Kodwa uNimrodi wafa engenaye umntwana. Nokho wayekhonzwa kuthiwa uNkulunkulu welanga. uNimrodi esefile, uSeramis wakhuleliswa ngenye indoda, wabe sezala uThamuzi. uThamuzi kwathiwa ukhuleliswe nguNimrodi ngemisebe yelanga. uNimrodi sewafa, eseba indodana ezelwe yodwa. Kuthe uma lenkolo isiba ngobuKristu, kwase kuba nguJesu omele uThamuzi, sekuthiwa uyindodana ezelwe yodwa nguNkulunkulu, uNimrodi. Ngakho-ke kumele amaKristu aqonde ukuthi ngokwenkolo yamaRoma, uma kukhulunywa ngoNkulunkulu, akushiwo yena uNkulunkulu wamaHebheru okunguJehova, ngoba lowo uNkulunkulu amaRoma amchitha ngamaKristu. Kodwa uNkulunkulu omthathe munye enkolweni yamaRoma nguSeramis, uNimrodi noThamuzi. Le mfundiso yomthathe munye enkolweni yobuKristu isuselwa ebandleni lamaRoma. uNkulunkulu wamaHebheru okunguJehova munye. Thina sinaye uNkulunkulu emthathe munye enkolweni kaJehova, enkolweni kaMose. Lokho kufanele amaKristu ekwazi. Ngakho-ke kubalekile ukuthi thina esingamaHebheru singayihlanganisi inkolo kaJehova nenkolo yabanye onkulunkulu. Mina ngasifundisa ukuthi ukukholwa kwami ngingakugxilisi emizweni yami, kodwa ngibe nobufakazi obuseceleni obuzofakazela engikukholwayo. Nenkosi ilanga yakhuluma kakhulu ngokusebenzisa iBhayibheli ukuze uhumushe ukuphikisa umthetho kaNkulunkulu. Kwenye intshumayelo yakhe ubaba ilanga uthi uShembe lo owaphemba lobuNazaretha wayengesiye umuntu.
wayevele ezulwini kodwa wayengaqali ukufika lapha emhlabeni wayefike ayiphembe lento esibuthene ngayo abuye ayishiye acabange ukuthi izosala ilunga kodwa bese kuthi emva kwakhe kuvele abantu abanjengami nje abaye bathi bangabaholi bangoshemba kodwa bengenawo umoya kaShembe bese beyiphambukisa lento sebeyiphendula ngobuthakathaka babo ngoba ukuze ube umholi waleli bandla la ngempela kufanele ube nomoya kaShembe hayi ukuthi ube uShembe nesibongo ngoba nesidakwa siba uShembe nesibongo uma ngifuna ukweba bese ngifuna amavesi angivumelayo ukuba ngebe uma ngifuna ukuphinga bese ngifuna amavesi angivumelayo ukuba ngiphinge uma ngifuna ukuphuza utshwala bese ngifuna amavesi angivumelayo ukuba ngiphuze utshwala ziningi izincwadi ezithi umuntu akaphuze utshwala adakwe uma ethanda kodwa akusiyo indlela kaShembe leyo uShembe wathi ningaphuzi utshwala futhi akukho umuntu owake wakhuluma into enjalo emhlabeni ngaphambili uJesu noMose abazange bayikhuluma indaba kaTshwala uMose wayikhuluma wathi nje uma ungumNazaretha ungaphuzi utshwala kodwa uShembe wathi ungaphuzi utshwala uma uthanda ukuba ngumntwana kaNkulunkulu kusukela ekuzalweni kwakho uze ufe amen kunamanye amaNazaretha namanye amaKristu ayaye angihlasele ethi ngigxeka amanye amakholwa bese bethi angishumayele lokho okuthandwa yibo njengoba ngimi phambi kwenu mina angikaze ngibe nogqozi lokuvula ibandla lishumayele ngokomsebenzi ngangiyimanje iminyaka eminingi futhi ngiwuthanda umsebenzi wami kodwa mhla ka4 January ngabona sekuguqa ingilosi phambi kwami yabe isithi ngithunywa ukuba ngivule ibandla kuleli ibandla ngiqondise indaba kaNkulunkulu ngithathele ezimfundisweni zikaBaba omkhulu efundisa amaNazaretha noma ngingashongo phambi kwengilosi kodwa ngakwenqaba la ngesonto elilandelayo kwakuphuma umhlangano siya entabeni yaseNhlangakazi ingilosi yabe isithi mina ngingayi eNhlangakazi kodwa ayazi yangitshela isizathu mina ngakwenqaba lokho ngahamba ngenkani kodwa kwathi ngisenhlangakazi ngavele ngawa ngiphuka unyawo khona lapho ngabuya entabeni sengithwele ngangiya enkantolo sengihamba ngama-crutches konke lokhu kwenziwa ukuphikisa kwami umuntu wasezulwini mhla ka-26 March 2011 ingilosi izosigcoba yafunda incwadi kaZakhariya 3:1-7 angizukuphinda ngiyifunde ngoba seniyayazi kodwa ngatshelwa yiyo ingilosi ukuthi isiprofetho sikaZakhariya safezeka kimi ngikhethwe ezulwini ukuthi ngiqondise indaba kaNkulunkulu amen amen ngonyaka odlule ingilosi ibuye yangikhumbuza ngalesi siprofetho sikaZakhariya ukuthi sasibhekiswe kimi njengoba umprofethi uZakhariya esho ngibekwe uNkulunkulu phambi kwenu
kwathiwa uma ngiziphathe kahle ngawenza wonke umsebenzi njengoba ngithunyiwe, ngohamba phambi kwenu njalo nginehlulele nasezulwini. Kubhalwe eBhayibhelini. Amen. Amen. Awukwazi-ke ukuthi uma ngithunywa ezulwini ukuthi angiqondise ibandla likaJehova bese kuqhamuka umuntu wasemhlabeni ezongilawula ngomsebenzi kaNkulunkulu. Ingilosi ayigcinanga ngokusho ekuthunyiwe, kodwa yahlala nathi kuze kube namuhla. Ngakho-ke iyona kuphela ekwazi ukungilawula ekushumayeleni kwami, akakho mina. Uma ungakwemukeli engikushoyo, unelungelo lokungazilaleli lezi zintshumayelo. Uma kukhona ongakuzwa ubuze, ngizophendula. Amen. Amen. Isihloko salenkonzo sithi ubani umpristi kaNkulunkulu wophezulu wonke. Encwadini yamaHebheru 6 verse 20 kuya kumaHebheru 7 verse 1 to 3 uPaul uthi, lapho uJesu eseyisigijimi sokusandulela wangena khona esewaba ngumpristi omkhulu kuze kube phakade okaMelkizedeki. Ngokuba uMelkizedeki lo inkosi yaseSalem umpristi kaNkulunkulu ophezulu wonke, owahlangabeza uAbraham ebuya ekubulaleni amakhosi wambusisa. Uyaqhubeka uPaul uthi, uAbraham wamabela okweshumi ukho konke, yena ogama lakhe lithi okokuqala inkosi yokulunga, bese kuba inkosi yeSalem, ongukuthi inkosi yokuthula, engenayise engenanina, engenakuqala kwezinsuku nokuphela kokuphila, kepha efaniswe nendodana kaNkulunkulu, uhlale engumpristi njalo njalo. Amen. Amen. Uthi-ke uPaul uJesu wayengumpristi kaNkulunkulu wophezulu konke ngokaMelkizedeki, ngesingisi ukuthi in the line of Melchizedek. Kulabo abathi uJesu unguNkulunkulu, angazi ukuthi umpristi kaNkulunkulu kuya kanjani abe uNkulunkulu. Ngoba kusho uPaul ukuthi uJesu ungumpristi kaNkulunkulu. Manje umpristi kaNkulunkulu uba uNkulunkulu kanjani? Sengihlale nengilosi kusukela ekupheleni ka-2006 kuze kube manje. Ngakho-ke ngiyazi ukuthi uJesu akasiye uNkulunkulu noShembe ubaba mkhulu akasiye uNkulunkulu. Ngiyakwazi lokho, hayi ukuthi ngiyacabanga. Angisayikhulumi-ke eyalaba abaholi bakwaShembe abazisho bona ukuthi banguNkulunkulu. Umuntu othi unguNkulunkulu kusuke kukhona ungalungile ekhanda lakhe. Lezi zinto angizisuseli ekhaya, kodwa ingilosi iyayikhulume ngazo, ivule nezincwadi ezisifundisayo ukuthi uma uthi uJesu noma uShembe uNkulunkulu uyahlambalaza, uphikisa uNkulunkulu.
ngoba kwasho yena uNkulunkulu ukuthi nguye yedwa uNkulunkulu. Kusho yena uNkulunkulu ukuthi uyena yedwa uNkulunkulu. Ngivuke linisele nami ngiyasha. Ezulwini uSathane wayesikhulu esilisekela likaNkulunkulu. Kodwa lase lizilinganisa noNkulunkulu lelisekela. Sekuthola izingilosi ezimesekayo ukuthi hayi kufanele ukuthi uSathane kube uNkulunkulu. Ngoba uyideputy noma uyisekela likaNkulunkulu. Zaba khona ingilosi ezimlekelela. Waxoshwa kanjalo ezulwini. uSathane waqoshela ukuthi eyilinganise noNkulunkulu. Namhla sekunamaKristu athi uJesu uNkulunkulu, namaNazaretha athi uShembe uNkulunkulu. Bangenwe umoya walezi zingilosi ezaxoshwa ezulwini. Ungasho ukuthi uJesu uYeshua noma uShembe uNkulunkulu uma leli gama ulisebenzisa njengesingathekiso. Kodwa ngisho isidalwa sasezulwini awukwazi ukusibiza uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu uyedwa, kusho yena. Kuba nabantu ke abahamba bekopolota amavesi athi kwasho uJesu ukuthi uNkulunkulu. Uma bengamaNazaretha behambe bekopolota noma iyiphi intshumayelo esingathekiso bese bethi ngayo uShembe wathi uNkulunkulu. Labo bantu bangene ngumoya wokuhlubuka ngoba kwasho yena uNkulunkulu ukuthi nguye yedwa uNkulunkulu. Ukubhale phansi ukuthi uyena yedwa uNkulunkulu. Lapha sikhuluma ngompristi ophezukonke. uPaul uyasho ukuthi lo mpristi igama lakhe nguMelchizedeki. Kodwa noJesu wayengumpristi in the line of Melchizedek. Okusho ukuthi uJesu usenguqhubeka kwalowo mpristi. Akusho mina kusho uPaul. Uthola lo mpristi wayengenayise, engenanina, engenaluzalo, engenaqala kwezinsuku nokuphela kokuphila. Lencazelo komunye umuntu isimanga. Kodwa thina sihlala nomuntu onjalo. Ongeke umbuze uyise nonina kumbe isihlobo sakhe. Umuntu ongenaqala kwezinsuku futhi ongenakuphela kokuphila. Ingilosi ke ileso simo. Amen. Asikwazi ukuyibuza lutho ngabazali bayo. Ngoba uyise wengilosi uNkulunkulu kuphela. Amen. Amen. So thina sihlala nomuntu kanjalo. Ehlala naye. Kodwa ngeke umbuze lutho ngonina. Ngeke umbuze lutho ngoyise. Ngeke umbuze lutho ngokuthi konke ungaphi. Ngoba uyazi ukuthi uvele ezulwini. Uyise uNkulunkulu kuphela. Leyo nto ingaba inganekwane kwabanye abantu kodwa lithi ayiyona. Inkosi ilanga ikhuluma ngomprofeti Isaiah Shembe. Yathi naye uyisimo sikaMelchizedeki. Lapha angikhulumi ngento engiyikholwayo. Kodwa ngisho into naye uShembe owayihlala ebonisa ngayo ngezindlela eziningi. Uma uthanda ungakholwa lokho. Kodwa futhi uma uthanda ungakholwa. Kodwa uma sekukhulunywa ngesimo sikaJesu in the line of Melchizedek, ngithintwa indaba
inkosi ilanga eyayixoxa ngomprofeti. Uthi-ke ubaba ilanga ngawo lowo nyaka ababefike ngawo bethi angiyeke lento ngiye eMelika phesheya, ngathi ngibona kwakufika insizwa lapha kimi engingayazi, inkosi uNdaba ihamba noSiwela umfundisi. Bathi bathunywe intombi yomlungu ele ngaseMgungundlovu, ilokhu yahlala ingadani, ithi ilinde uJesu. Bathi le ntombazana ithe ibona yabona umhlola, wase kufika kuyo umuntu wayibuza ukuthi yenzani, yathi ngilinde uJesu. Wathi lo muntu uJesu kadwa lapha emhlabeni mntanami, useze wabuya. Ithi-ke le ntombazana, wena ungubani? Impendulo ithi, imina uJesu. Intombazana yabe isithi, pho, ngoba ungumuntu omnyama nje, ngaphela yakho nisithi uJesu umuntu omhlophe. Uthi lo muntu, cha mntanami, kubantu abamnyama ngimnyama, kubantu abamhlophe ngimhlophe, emanjini ngilindile. Le ntombazana yabona izinwele zalo muntu ziphenduka zaba mhlophe, waba ngumuntu omhlophe, eba ngumlungu. Wathi lo muntu, ngitshelile ukuthi ngiwonke umuntu, kade ngafika, bewuhlaleleni ungezi ekuphakameni. Siyamtshela-ke manje ngivele ukuphakameni. Uyabona-ke, hamba uye ekuphakameni, ngiyakuthuma. Utshela abantu abami ukuthi uSathane uyabazungeza, ufuna ukubachitha. Ubatshele ukuthi bangahlakazeki, noma bebuthakathaka amandla akubo ayesabeka, noma bempofu bacebe ngokwesabekayo, noma bemnyama bamhlophe kunezinto zonke. Ubatshele ukuthi ingubo emhlophe izosuka ekuphakameni ize iyoshaya ezweni lakwaMzilikazi. ONdaba noSiwela babezosho lokho. Amen. Wakhuluma uShembe ubaba ilanga. Le ndaba ibalekile ngoba kwafika wona amaKristu ekuphakameni, athi athunywe ngumlungu obethi ulindele ukubuya kaJesu, kodwa kuye wafika uShembe. Ngabe ukhona onesiqiniseko sokuthi uma uYeshua ebuya uyothatha simo sini somuntu? Ukhona? Inkosi busile phezulu.